Sanibona wengane zakwethu, ake nginibingelele ngiphinde nginamukele. Kuphi kuphi-ke la kuzofinyelela khona le video wengane wethu. Ungabe uqala-ke ungena kule channel, ngicela ucinezele usubscribe. Ubambe wayeka umqeqeshi we-Royal AM uJohn Maduka uma ebuzwa-ke ngamahebezi okuthi leli qembu-ke lisendalini-ke njengoba-ke abaphathi bebhekene-ke nenkiyankiya-ke yezikweletu. Lezi ndaba-ke ziqala ukuvela-ke kuleli viki-ke kulandela ukuthi umengameli walo uShauwn Mkhize ebhekene-ke nezikweletu-ke zenhlangano eqoqa intela i-SARS. I-SARS-ke seyithole-ke nencwadi-ke imvume yokuthi iqoqe-ke izimpahla ze-Royal AM ngenhloso yokuzidayisa-ke ukuze-ke ukhaveke-ke isikweletu sayo. Manje-ke sekuvela ukuthi-ke uMaMkhize-ke usengalalela-ke uma kukhona-ke okuqhamukayo noma-ke ufuna-ke ukuxoxa-ke ngokudayiselana-ke leli qembu. Impempe-ke ike yabika laphana phambilini ukuthi-ke uMaMkhize-ke noMax-ke Tshabalala wamdayiselela ke isitifiketi seBloemfontein Celtic ke abasabhekani ke njengoba besakweletana njena. Ekhuluma nabe-Witness ke kuleli viki, uMaduka ke uthe laphana kunzima ke kuye ke ukuphawula ke ngalamahebezi okudayiswa ke kweqembu ngoba ngibona ke baqhubeka ke nomsebenzi wabo. Siyaqhubeka ke nomsebenzi wansuku zonke njengenjwayelo, kusho ke uMaduka laphana kwayena ke okuvela ukuthi ke uhleli ke ngesinqa esisodwa. Siyaqhubeka ke nokuya ejimini ke njengenhlali yenzeka. Futhi-ke ayikho-ke into efana naleyo-ke esike sayizwa-ke ivela-ke kubaphathi. Kusanda kuvela-ke ukuthi-ke leli qembu-ke lishela-ke uhlatheni lasini ukuba-ke ezosebenzisana-ke noMaduka obonakala-ke esindeka-ke umsebenzi wakhe. Kusho-ke noma-ke kusha-ke lokho kimina njengoba-ke bengishilo-ke thina-ke siyaqhubeka-ke nomsebenzi-ke ngendlela-ke ejwayelekile, kusho laphana-ke uJohn Maduka. Anginaso isiqiniseko-ke sokuthi-ke zonke lezi ndaba-ke zivelaphi ngoba thina-ke akukho-ke okeke wasitshela khona-ke ngazo laphana-ke umphathi, kuphetha yena-ke lo mqeqeshi. Wengenze kwethu-ke ilezi indaba-ke engithe ngathola zona mina sengiphuma njalo-ke ngiyintatheli yebhola yaku-YouTube, kanti nalaphana-ke ku-Facebook wengane zakwethu ngiyatholakala-ke nguMazwi King S Mnguni. Ungangifula-ke nakhona-ke kwi-page lami.